Let's get indaba ze-1 KZN TV ufunda lo samukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli nazi ke ihamba phambili osukwini namhlanje. Indida kusha isikole eMshwathi kubulawe owesilisa wafihlwa ngaphansi kombhede kanti ke buhlakazi ubuholi beSACP eKZN. Kuphazamise ke ukubhala kwezivivinyo esikoleni samabanga aphezulu impolweni secondary eMshwathi kulandela ke umlilo oshise amagumbi okufundela isigungu sabazali esilawula isikole sithi ke kuzophoqa ukuba abanye abafundi bayobacelela ke esikoleni ezingomakhelwane ukuqinisekisa ukuthi ke izivivinyo zikamatikuletsheni asiphazamiseki. Okunamhlanje ngasizwanga ngo5 ngasizwe ngesikhathi kusha ukubebe kukhona security. Isigungu esilawula isikole impolweni secondary sithi sifuna kubuyiswa nogada abasebusuku ezikoleni. Sisho kanje kulandela ukugqekezwa kushiswe isikole. Lezi ndaba zokusha bathi bazizwe ekseni namuhla. Sidumele nje ukuthi into esiza izingane siza umphakathi okula sikholwa khona ukuthi kwakhe umuntu khona kodwa kube la kubulawa khona. Ngeke ke siqagele ukuthi ubani owenzile kodwa sikwazi yothina ukuthi ushilo ke ulokhuzana iblock ebekuzobhalwa namhlanje kuyona. uMajola uthi mkhulu umonakalo njengoba kucekelwe phansi impahla ehhovisi likathisha omkhulu. Kodwa mawubuka kunokugango okuningi ngoba kusuka admin konakele nje lapha eklasini lathisha omkhulu akuqalike nokho because sihlala sizireporta lezi zinto eminyakeni owodwa noma emibili odlule kuntshontshwa ama laptop awu 90 something esikole ayefikile kodwa ke sakholwa ukuthi abathakethile lesikole ngoba athe ethathiwe kwakuthathwa lapha yama iPad awu 200 240 elokhuzeni David Mkhize. Now njoba kade eqekezela izolo futhi kade eqekeziwe khona David Mkhize kusho ukuthi kuphazamisekile ukubhala manje. iDavid Mkhize bezama ukuthi sinika amaklasi amathathu ukuze ikwazi ingane ukubhala nje baqhubeke. Uthi ukubhala kuphazamisekile kulesikole. Ngizothi baphazamiseke bonke ngoba namhlanje bekuzobhala wonke ama grade kodwa wasakwazanga ukubhala wonke. ugrade 12 ucishe uzobhala kusasa. Uma ubhala kusafuna kuhlelwe ke manje indlela yokuthi ubhala kusho ukuthi abanye kufuna abangabi khona esikoleni abanye babe khona. Okhulumile umnyango wezemfundo kwaZulu-Natal uthi ungqongqoshe usejubithi imbali abaphenyi. Njengamanje senza ke i-verification yokuthi umonakalo umngakanani in terms of imali owenzekile kodwa ungqongqoshe usekhiphe istatement ehlaba ikhwelo kozabwabo abasebenza ngomthetho. Ezindabeni ze-1 KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisempolweni eMshwathi. Usagcweleke izinkalo namanje wesilisa sesatini osola ngokuhlahlela ke ngocelemba abulale ke ubongosi pani Cebekhulu maqedeke wamfaka ngaphansi kombhede endaweni yakwaMdladla kwesakamthetho ku-Ward 18 ngaphansi komasipala uMfolozi eNyakathonela kaMthaniya. Umoya kulomasipala uMfolozi uXolani Bhengu unxuseke imindeni ehlala nabo kufika ukuba ke babike baziwe nemvelaphi yabo. Sixwayisa kabasheshayo ukuzwela ngemfanekiso elandelayo. Usashaqekile umndeni wakwaCebekhulu ngehluku sokubulawa kabongosi Cebekhulu ohlahlelwe ngocelemba maqede wafakwa ngaphansi kombhede. Umsolo ngokudabuka eSwatini nobekumngani kaMufi wagcina ukubonakala ngolwesihlanu lwedlule ethi uyovakashelwa isiqandamathe sakhe kanti sekuyindlela yakhe yokubaleka. Bengisemsebenzini nje kolwanamhla usuku njoba kolwesibili. Ngiyafonelwa ke ngomakhelwane sebathi awu ake ngiphuthume ngapha ngasekhaya. Sengathi khona ungaqondakali kahle ngiyabuza ukuthi kwenze njani. Bathi ke babona impukane ewindini endlini yakhe umfowethu ngoba nanku umuzi wakhe la eceleni kwasekhaya la ngambeka khona. Sengithi mina akungeneki nendlini. Bathi ke bona sebezamile ukugqekeza kodwa manje kusho ukuthi abantu besifazane ebebezama ukungena so uma sebethi bayikamereni sebesaba manje ukuyobheka ekamereni ukuthi ubani uye noma omunye umuntu
sengize ngifonela omnye ubaba komakhelwane obaba uMdletshe ngicela kuye ukuthi ngicela ngiphuthumele ayongibhekela ekhaya. Ubaba uMdletshe ke sekufunyanise ukuthi hayi akekho uSearchers Bay. Sengize ngifoneleke omnye umntwana wakhona ngale celeni kwaMdladla. Ngithi akakaphuthume ekhaya, cha nempela aphuthume afika benesibindi ke yena ngoba ukwazile ukuvula ngaphansi kombhede wathola ukuthi uyena esonakele segcwele impukane. Sekunephunga nje nasendlini akusangeniki. Ukumgcina mangaphosisi mhlambe ngizothi ngimgcine kuleya weekend mhlambe kwakuyisonto mangaphosisi. Umeya kaMasipala uMfolozi uXolani Bhengu udlulele endaweni yesigameko ukuyoshiya amazwi okududuza umndeni. Ngifisa ke ukuqala ngidlulise amazwi enduduzo kubaba uCebekhulu kanye nomndeni wakhe wonke ngesimo lesi esizwayo la undodana obekade ehlala khona. Kodwa futhi ke uthe mangabe ehlala wayesebuya eba nomngani wakhe cishe nakangamazi umngani wakhe ukuthi imvelaphi yakhe ingakuphi. Uma sekwenzeke isigameko esifana nalesi sesikwenza ukuthi ke usole ngoba ukuba ube umngani weqiniso makuwukuthi kunabantu abahlasela ngabe uyo ophume wahlaba umkhosi. Kodwa njengoba kuuyo ongasatholakala kukwenza usole ukuthi uyena ocishe owumenzi wokuphi. Ngakho ke ngifisa ukuthi ke dude emndenini bese ngithi sengathi amaphoyisa singawanika indawo yabo ukuthi badlale indima yomthetho ukuze atholakale lo ukuyena ongasitshela kahle obekade ehlala naye. uBhengu ubese nxusa imndeni ehlala nabo ukufika ukuba ibabike baziwe nemvelaphi yabo. Kubalekile ke bakithi ukuthi sibazi abantu esihlala nabo ukuthi basuka kuphi. Ingakho uzwa nathi sikucizelele ukuthi abantu bokufika kungesibona bala akufanele sibamukele nje sibabeke ngoba umuntu esenze imigilingwane kuba likhuni ukuthi umtrace busuyamthola ukuthi uzomthola kuphi. Kodwa ke ngithi ke kulesi simo esikuso la eWard 18 aphansi kwababa uShobete sithi impela lesi simo sisiphatha kabi kakhulu ngoba insuku zasa sikhuluma ngokubula kwabantu besifazane sisikhuluma nangabantu besilisa. Kodwa ke sinethemba lokuthi amaphoyisa azokwenza umsebenzi wabo. Izindabeni ze1 KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngiseRichards Bay. Umhlazi wezopolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamasi uthi kuyokuhlakaza kobuholi beSACP esifundazweni KwaZulu-Natal lokho kuyizikhomba zokuthi ke lenhlangano ifuna ukuzibumba kabusha njengoba kulindele ukuba ingenele ukhetho lohulumeni basekhaya ngokuzimela. Ekhuluma nethimba lezindaba uShamasi uthi lokho kuyizikhomba zokuthi ke kulenhlangano bakhona abangayizwe ukungenela ukhetho ngokuzimela ingakho ke igcina ngokuhlakaza ubuholi. Ukuhlakaza kobuholi beSACP esifundazweni KwaZulu-Natal lokho kubukeka njengezindlela zokuzibumba kabusha kwalenhlangano njengoba kubhekeke ukuthi ingenele ukhetho lohulumeni basekhaya ngokuzimela ngonyaka ozayo. Sekukaningi SACP isabisa ngokuphuma kulolu mbimbi ngenxa ungenami ngezinto ezithile eqenjini elibusayo okukhongolose. Sikhumbule phela ukuthi SACP isizimele izozimela okhethweni lwazasekhaya ngonyaka ozayo izimele futhi okhethweni kazwelonke ngo2029. Manje ke uma ulalela uDr Alex Mashilo laphana kwinkonfa yabade benayo laphana eNorthwest bathi bazama ukuzihlela kabusha babheka ama weakness bebenza iSWOT analysis eSACP eyifundazweni zonke nasemaphondweni onke. So uyabona ukuthi bazama ukuyihlela kabusha bathi babone ukuthi KwaZulu-Natal kukhona ubuthakathaka obuningi obungaphakathi ohlakeni lweSACP KwaZulu-Natal. Ngakho ke abalihlakaze baliqale phansi mabeliqala phansi bazokwenza lento kuthiwa iProvincial General Council ne Provincial Congress yayo iSACP KwaZulu-Natal. So ke ngokwenze njalo ke uyabona ukuthi iqembu elimisele ngokuthi libe khona lenze ushintsho einhlakeni zalo nasebuholini balo njengoba selilungisele ukuthi libe iqembu elizoyimela okhethweni ekazwelonke nelazasekhaya. Lenhlangano kubheke ukuthi ikhetho ubuholi obusha emva kokuhlakaza kwalobo bobukhona abahlaziyi okunye bakuphawulayo ukuthi kungenzeka ukuthi kunongaboni ngasolinye ngaphakathi mayelana nokuzimela okhethweni lwangonyaka ozayo.
Umthelela ongaba khona kwaZulu Natal ngokwenza konke lokho ukuthi asazi ukuthi yini lento abayibona ngaphakathi ebiubuthakathaka babiza ngama weaknesses njengoba bethi bebenza i-SWOT analysis okungenzeka ukuthi kukhona umdonsiswano wangaphakathi mhlambe kungenzeka ukuthi khona abangahambisani nokuthi iSACP imele ayiqhubeke yakhe ubumbano neqembu lika-ANC njengoba kukhona i-alliance sikhumbule phela ukuthi bahlanganiswa lento okuthiwa i-National Democratic Revolution two phase revolution iphase yesibili esingazi ukuthi yokwenzeka mhla kunjani le ekuthiwa yobiholwa iSACP uqobo kulo lolumbimbi mhla befika la bebuye kudingisweni bethatha amandla kuhulumeni kwakukhona lento ekuthiwa two phase revolutionary strategy iphase yokuqala yiyo le National Democratic Revolution yesibili ileyana ezobiholwa iSACP esibizwa ngeSocialist Democratic Revolution. Le nhlangano esifundazweni kwaZulu Natal ibiholwa abaholi asebeke basebenzisana neqembu likaKhongolose okuhlanganisa uThemba Mthembu obengunobhala kanjalo noJames Nxumalo owake waba yimeya yeTheku. Izindabenzi 1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Inhloko yezobunhloli emaphoyiseni uDumsani Khumalo uthi-ke akasazi isizathu esenza ukuthi ungqongqoshe amaphoyisa osamisiwe uSenzo Mchunu engaxhumani nekomiti lamaphoyisa le-Interministerial Committee ngokuhlakaza-ke kwakhe uhlaka lamaphoyisa olwabe luphenya ngokubulawa kosopolitiki esifundazweni kwaZulu Natal. uKhumalo usho kanje ethula ubufakazi bakhe kwikhomishana kaMadlanga eGoli. Inhloko yezomhloli emaphoyiseni uDumsani Khumalo ngesikhathi eqhubeka nokuthola ubufakazi bakhe kwikhomishana kaMadlanga uthi-ke akazi ukuthi isiphi isizathu esenza ungqongqoshe wamaphoyisa osamisiwe uSenzo Mchunu ukuba angaxhumani nekomiti eliphezulu lamaphoyisa ngokuhlakaza kwakhe uhlaka lwabe luphenya ngokubulawa kosopolitiki. The minister did not consult any of the incumbents of the ministries that are making up the IMC, and also to add, even the information also received up until now, even the current deputy ministers were not consulted. uKhumalo uthi wayibona ke inkundleni zokuxhumana na incwadi eyabe yazisa ngokuhlakaza kwe-PKT team ikomiti le-Interministerial Committee liphunga ngokusebenza kwezinhlaka ezahlukene zamaphoyisa. uKhumalo uthi-ke emhlanganweni wokugcina ababanawo kwaphuma isinqumo sokuba lolu hlaka lungahlakazwa kepha aqhubeke nomsebenzi walo. The reports, especially at the end of the financial year of government, will have a TRA and a recommendation from operational level, and then which will then be endorsed by the Provincial Steering Committee as well as the National Steering Committee. So at IMC, it will go as a resolution that has been taken at operational level, because the operational level is at Directors General level, those that are financing and resourcing the team. uKhumalo uthi komunye umhlangano babanawo kwavela amagama ezikhulu eziphezulu ezabe isebenzisana nezigebengu okufaka phakathi negama ke likasekela komishana wamaphoyisa kozwelonke uShadrack Sibiya. We were painting the picture of the support structure of the cartel, concentrating mainly within SAPS, those officers that had been identified to be working with the cartel. So would you like to name them? It's the column on the right-hand side. Yes, some I will be able to name them. Some I'll be able to name them because they've come up in the evidence that has been led to the commission. Lieutenant General Sibiya, Major General Shibiri, Brigadier Nkwashu, Captain Mahotle. Asithishelele etolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Sikwamukele mbukeli ubukele zona indaba ze1 KZN TV nanzi ke ihlokwana kuyizona ehamba phambili losuku namhlanje.
Indida kusha isikole eMshwathi kubulawe owesilisa wafihlwa ngaphansi kombhede kanti ke buhlakazi ubuholi beSACP eKZN. Ukhala ngentela ke emba eqolo umphakathi wakhe lidolobha eNewcastle othi ke ayibonakala nokuthi iphelela kuphi. Lokhu bakusho ngesikhathi bebambe imashe nokuthula bebhekise kumasipala eNewcastle lapho abafike baveza ukuthi ke bafisa ukuba ke ibuyekezwe inani lentela. Usihlalo we-concerned ratepayers eNewcastle uthi intela abayikhokhayo iningi kakhulu kanti bayafisa ukuba umasipala eyibuyekeze. Into eyenzakalayo nje iyodwa. Umasipala wala uhlulwa ukuthi abangapha ngaselokishini ezabelweni kube nendlela ukuthi bakhokhele idingo nabo. Abakhokhi bayehluleka ukubakhokhisa. Sebaze bakubhala phansi uma ungabheka ngisho ama-report akhona nama-report o-Auditor General ayakuveza ukuthi likhulu lingaka lonke leli dolobha lixhaswe nje amawodi ayisithupha kuphela. Amawodi sewonke la eNewcastle athawabe u32 mangaphosisi. Wonke lana amanye ke angapha edolobheni isithupha nje. Thina kuphela ke sikhokhayo laba abanye abakhokhi lokhu besitshela ukuthi basazama indlela zokuthi kutholakale abomthetho ukuthi bakhokhele idingo. Uqhube ngokuveza ukuba umasipala ubalekeleli ezidingeni zabo ekubalelwa kizo ugesi, ukulungiswa kwemigaqo kanye namanzi. Sengeke ngakubalula indaba yemigwaqo. Kusukela la edolobheni angisakhulumi lekithi Masaba. Phakathi la edolobheni manje ngake litry nje idolobha leli ukusha uvalo kufanele uceze uphakathi la edolobheni uceze ungathi uhambe lokushini bahamba khona njalo hayi ukuthi ababone imigwaqo ayilungile indaba yamanzi kuyenzeka kuneyindawo okuthola ukuthi akahambe nje ungazi ukuthi kwenze njani. Uma uthi uyabheka uthola ukuthi kuneyindawana ezivuzayo kuthatha isikhashana ukuthi bayilungise lezo ndawo. Ngaphekwa lokho ke bese kuba indaba ya ugesi lwesikhuluma ngawo. Khona manjalo umphathi kamasipala eNewcastle uZamani Mcineka uphawulile ngalolu daba. Awukwazi ukuthi uzothi wonke umuntu akakhokhe i-flat rate. Awukwazi kusho njalo. Ngoba lo one swimming pool nongenayo swimming pool usho kanjani bayefana. Lo nengadi ayiniselayo noneyadi elikhonkiwe usho kanjani abakhokha imali efanayo ngoba amanzi abawasebenzisayo kawafani inani lawo. So angifuni ukuthi ngithi ngeke kwenzeka qobo kodwa lokho sizohlala phansi njengoba sinikezile i-memorandum yabo ubheke nomthetho ngoba kwesinye isikhathi mawuzokuthina njengoba sikwahulumeni nje awukwazi ukusebenza ungakusebenzisa umthetho. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseNewcastle. I-National Series kulithi ke izigameko eziningi zokuminza kwabantu ziqondene nabantu abasha njengoba ke iningi labo beminza ezidaweni esisuke ke zingenabo abaqaphi futhi ke besuke bengaphansi kophuzo oludakayo. Le nhlangano ebhekelele ke utakulo lwandle iveze lokhu njengoba ke kuqale isikhathi samaholide okuphela konyaka nokuyilapho bekhuthaze umphakathi ukuba uqinisekise ukuphepha uma ke besezidaweni zokubhukuda. Njengoba ke izinsuku zamaholide okuphela konyaka sesisondele umphakathi uxwayise kuba ke uqikelele ukuphepha kwawo ezidaweni zokubhukuda abazohambela kuso ngalesi sikhathi. Lesi sikhathi sonyaka yilapho ke kokusuke kushisa kakhulu khona imndeni bese ke ihambela olwandle ukuyobhukuda. Abaka National Sea Rescue baxwayise ke kuba ke kubhukudwe ezidaweni eziphephile ukugwema ke izigameko zokuminza kwabantu. Seku ileso sikhathi manje sokuthi sizogcwala kwindawo ezinamanzi ezifana namabhishi nama swimming pool wethu. Siyazi ukuthi abanye kwindawo abakhelele nazo bakhelele namadami bakhelele nemifula kodwa sesithi asikugweme lokho kokuya kulamadami ethu nokuya kule mifula ngoba akuphephile and kunezilwane ezinobungozi and ngiyafuna nje ukugcizelela nje ukusho ukuthi namanzi akhona futhi angcolile and kungenza ukuthi ingane zigule noma abantu bagule. Asizeke sobhukuda uma sobhukuda kwindawo lapho ezifanelekile ukuthi singabhukuda kuzona. Sinamalwandle ke afana
Alcastrand la eRichards Bay lapho kunama lifeguard khona esiyazi ukuthi sibhukuda lapho kunama lifeguard khona. uHlalatu uthi ke imvamisa abantu abatholakala sebeshonile emanzini kuba abantu abasha abanye babasuke bengaphansi kophuzo oludakayo ngalesi sikhathi nobugebengu obusuke bubuningi obudinga ukuthi abantu bakuqaphele. Isikhathi esiningi izinsizwa eziminzayo and amantombazana uma ngabana sithola imizimba yamantombazana isube uma ngabana sesubone umzimba sikwazi ukukhipha amaphoyisa awuthathe uma sokwenza ucwaningo kubuka ukuthi yini kahle kahle ebulele lo muntu uthola ukuthi unukubezwe kwecansi waqeda emva kokho bambulala bazomphosa emanzini bethi baqhiba icala. So siyacela kabantu ukuthi especially amantombazana azigade ngalesi sikhathi lesi ngoba isikhathi nje esibe siyazi batargetiwe. Yizeke lenhlangano ibuye ibeke nawo ama-awareness ukufundisa ezikoleni nasey'ndaweni ezahlukene kodwa lokho kakwanele ngakho ke kunxuswa komphakathi ukuba ke kanye nabazali ukuba banakelele abantwana babo bephinde bebafundise imininingwane ebalulekile uma kwenzeka belahleka. Njoba abantu bezoplana ama-trip abo nani abakwenza ukuthi ingane nazo bazixhobise siyazi ukuthi singaba ka rescue sihambele izikole senza ama water safety awareness ukuthi ingane ziphepha kanjani. So siyacela nabazali ababe responsible for ingane zabo mabekwezi ndawo and benze sure ukuthi ingane zabo ziyazazi inamba zokuthi ingane idukile singakwazi umama simfonele. Kubalekile ukuthi ingane yazi igama likama wayo futhi kubalekile ukuthi ingane yazi inamba kama wayo. Uthi ke ubhukude ezindaweni ezingenawo ama-lifeguards kuyingozi kakhulu kodwa lokho ke ngeke bakuvimbe ngoba abantu ke badla ubulundela bagcina bebhudile. Uthi kuma kwenzeka kufika leso sikhathi beyithola sekukhona omenzayo zikhona ke izigubhu eziphinki zokusiza labo basuke sebemenza noma ke bafonele izinamba zosizo olusheshayo. Kodwa kulezi ndawo ezingena ama-lifeguard sibeka lezi zigubhu lezi esizibiza ngoba ngama-pink rescue boys ukuthi abantu bakwazi ukulekelela. Lena is a floating device ikwenza ukuthi untante emanzini ongayenza ukuthi umphosele yona umuntu ukuza antante noma ke ungalikhulula leli bhandi leli kahle then uligaxe leli bhandi uyolanda umuntu osephakathi emanzini. And siyesithi kubalekile ukuthi abantu uma ngabana bedinga usizo bayazi i-emergency number engu-112. Abasebenza ngokutakula abantu emabhisha aseThekwini ama-lifeguards benze isibophezelo sokuthi ke sebekulungele ukuvikela izimpilo zabantu njengoba sekusondele isikhathi samaholide okuphela konyaka. Lokhu ke kuvele ngesikhathi kuqhubeka umcimbi wokuhlonipha lezi izisebenzi obuhlelo ke umasipala. Lo mcimbi wesidlo sasekuseni ubahanjelwe izikhulu ze-Life Saving Community Saving oyisikhulu uncome umsebenzi owenziwa yilezi izisebenzi ukuhlenga izimpilo zabantu emabhisha aseThekwini. Thank you for your unwavering commitment, bravery and professionalism in keeping our beaches and communities safe. Your vigilance and courage, often under challenging conditions, save lives and bring peace of mind to residents and visitors alike. Your work embodies true service, selflessness, disciplined and full of heart. Know that your efforts are deeply appreciated and respected, even though may not be evident at the time. Usihlalo wekomiti lezokuphepha komphakathi eThekwini uthi bayazi ngezinselelo ababhekene nazo abasebenzi zokushoda kwezinsiza kodwa zizolunga maduze. I'm aware that you have been facing some challenges, including equipment shortages, poor facility condition, and the lack of contracts for lifeguards uniform for almost 5 years. I want to ensure you that we have not been idle. Despite budget constraints, we have managed to procure basic uniform for you while we are continue negotiating with the supply chain management unit to secure a 3-year contract. Abaphathi balabasebenzi babesebenza isibophezelo sokuvikela umphakathi emabhishi. On behalf of all lifeguards, I declare that we will always be rescue ready and will render willing and prompt assistance to first aid and to anyone we see in need. We will be focused on our lifeguard duties and not be distracted from our responsibilities with secondary activities.
On behalf of all pool supervisors, I declare that we will always be rescue ready and will render willing and prompt assistance or first aid to anyone who's seen in need. We will be focused on our pool supervisors' duties and not be distracted by responsibility with secondary activities. Laba sebenzi bahlomule ngemfaniswano omusha, abanye babo bahlonishwa ngesitifiketi zokuba yingxenye yemidlalo yokugijima kanye neminye bemele idolobha iTheku. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Siphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele mbukeli usabukelezo nendaba ze1 KZN TV sikukhumbuza bekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Indida kusha isikole eMshwathi kubulawe owesilisa wafihlwa ngaphansi kombhede kanti-ke buhlakaziwe ubuholi be-SACP eKZN. Ake sibheke enkosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-17.39 maqhathiswa nedola laseMelika, libu-22.82 maqhathiswa nopondo waseBritain, libu-20.04 maqhathiswa ne-euro lase-Europe, igolide lona libu-$3,984.80 ounce, olengwahluziwe wona u-$64.89 kumphongolo. Ake sibheke enkosini yezemidlalo. Omunye kwabaqeqeshi kuKaizer Chiefs uCedric Gaza usenxuseke iqembu lakhe ukuba lingabi nempakamo kepha ke liqhubeke lisebenze kanzima ukuze bezoqhubeka nokunqoba imidlalo. iKaizer Chiefs inyokele endaweni yesibili kwilokhu yeBetway Premiership emuva kokudlela kamahlanga kwi-Orbit College eFNB Stadium eNazareth izolo ebusuku. Amagoli aweze amakhosi ashawe ngumdudu Shabalala amabili, Mfundo Vilakazi noFlavio da Silva ngokwahlukana ke kweziwombe kulomdlalo eunqobeke ngamagoli amane kweliloda. Elokubika ekhaya leOrbit lishaweke nguAyandal Khele esuka ke ebhentshini esiwombeni sesibili. Ushabalala kugcine eqokwe njengomdlalo ovelele kulomdlalo obuhanjeleke ngumqeqeshi bafana Hugo Bruce nephini lakhe uHelman Mkhelele. Kusasa ke uBruce uzomemezela isquad sebafana esizodlala kumdlalo wobungane neZambia ngomhla zili-14 kwephezulu. Nasike isimo sezulu sakusasa singalindeleka. Bugeli siyaguqa bese kuphathele zona nosuku namhlanje. Mina nawe ke sohlangana kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Sale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile